Sanibona, sanibona wey'ngane zakwethu. Ake sikhulume ngebutho. Hawu yini? Mayike into ingafuni ukucisha. Hawu. Thank you. Sanibona, sanibona ngane zakwethu. Sanibona, sanibona bantu bakithi eSouth Africa. Sanibona, sanibona. Ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu, ngiyaphila nami. Athi ngilungise nangu nje nkosi yami. Oyedwa nje umfowethu oyiphathelwe isitilesi. Simsize ngoba ningawanaki ke amakwerekwere bafethu, ningaze niphatheke kabi. Ngicela umuntu ofollowa mina ningawanaki amakwerekwere. Mina I'm standing up for my country. I'm the man, you know, and I know ukuthi I'm a man. So ubudoda kimi bachazwa ukuthi buyini. Ingakho ningibona ngisukumela izwe nje, ingakho ningibona ngidela konke, ngiyabo. So amakwerekwere ningawanaki, abantu nje laba abane stress, abahlukumezekile. Kubheda induna yakhe le emakhaya, kubheda umengameli wakhe, kubheda yena. Manje uma esefika lapho ufika nje ngosami evele evele into yakhe yonakele kakhulu. So ke sibeke umoya phansi bafowethu. Ngiyabona abantu abaningi, abantu abaningi bayang bayang bayangithega lapha ku ku Facebook, bangithega noma bangibalula lapha entweni, enkulumeni ka mhlonishwa uThula Sizwe Buthelezi, ondunankulu kaZulu, ongu MEC wakwaCogta. Lento ebikhulunywa u uShenge iyiqiniso bafowethu, simtshela iqiniso ngoba kufuneka ukuthi uma uyindoda into ithi uma ingahambisani nawe noma ibukeka iphambana nawe mhlambe nezinto ozenzayo, bese uphika ubuqiniso bayo. Lento eshiwo uShenge, wokuqala uwundunankulu kaZulu uShenge, kungumsebenzi wakhe ukuthi afundise isizwe, kungumsebenzi wakhe ukuthi afundise isizwe ngezinto zasendlunkulu. Iwona msebenzi wakhe ngempela njengondunankulu. Njengoba nibona abantu befaka amazipho engwe bengawona amakhosi, nibona abantu befaka amambatha bengawona amakhosi, befaka izikhumba zezingwe bengawona amakhosi. Yizo zonke izinto lezo ke abantu phaqa abafana nophakela umthakathi befaka i ikhumba, befaka amambatho engwe, befake izinto ezifakwa ngamakhosi. Ugcine uma kuzibutho ugcina ungakwazi ukubona ukuthi ubani inkosi phakathi kwalaba bantu. Yizona ke izinto eziyimisebenzi kaNdunankulu lezo, ukuthi kube izinto aba abayisebenzayo nabadidiyeli besilo naye njengondunankulu. So ke lokhu nje aku akushoyo ngokuthi ibutho ngelengonyama, ngempela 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 uqinisile. Ayikho ibutho nje, ibutho ngelenkosi, ngelengonyama. Amakhosi mase ehlanganisa amabutho akhe, leli butho elisuke liphambi kwesilo kusuke kuyibutho lengonyama. Ibutho liba yibutho kuphela ngelanga inkosi esuke ibize ngalabantu. Phela sikhumbule ukuthi abantu bangamadoda emizi, sikhumbule ukuthi abantu abondliwa ngamakhosi, sikhumbule ukuthi abantu, amakhosi amaningi abantu awabasizi ngalutho. Namanje njengoba kulwelwa izwe, amakhosi abantu awabasizi ngalutho. Awa amanye wawo awafuni ngisho namakwerekwere amakhosi. So ke abantu ngeke bengaphili ngenxa yokuthi amakhosi wona awa, awa amanye awaqondi ukuthi umsebenzi wawo kufanele kube ukuthi alekelele isizwe, avikele isizwe. Umsebenzi wamakhosi ukubusa, ukubusa phezu kwabantu. Inkosi ngeke ibuse phezu kwabantu abantu bengasebenzi. Inkosi ngeke ibuse phezu kwabantu abantu behluphekile, behlushwa amakwerekwere, inkosi ithule bese ithi inkosi iyabusa. Inkosi ngeke ibuse abantu bethathelwa imisebenzi emincane okuyiyona egcine amagceke eyenze kwaba khona lamakhaya akhona, inkosi ephila ngaphezu kwawo. So ke amakhosi anjengamakhosi oZondi, inkosi yakwaMandlakazi, inkosi yakwaMnqobokazi, inkosi yakwa yakwaMthembu eMsinga, amakhosi afuna ukushayelwa amahlombe, ihlombe kakhulu lawo, ngoba amakhosi akwazile ukuthi athi madoda lungisani, kodwa nilungise ngendlela enokuthula nothando, nilungise ngendlela enenhlonipho, nikhumbule ukuthi abantu noma nibacela ukuthi abahambi kodwa bangabantu. So ke ngiyafisa mina ukuthi nazi ukuthi le nkulumo ebikhulunywa uShenge iyiqiniso. La madoda agcwele la kule mizi awalona ibutho zonke izinsuku. La madoda nje agcwele kule mizi le njengoba akhile amadoda ezakhela wona, engakhelwa amakhosi, engakhelwa isilo, imizi yawo awalona ibutho zonke izinsuku. Ayibutho lenkosi uma inkosi ibize abantu. Ubechaza lokho kuNdunankulu ukuthi abantu abakhumbule ukuthi ibutho ngelengonyama, ibutho sonke singabesilo. Ingakho kuzo zonke izinkulumo zami ongilalela mina ngiqala ngokukhulekela isilo, ngoba ngiyazazi ukuthi ngingowesilo. Ngisho nginiphendula la ko Facebook isikhathi esiningi ngisebenzisa leyo mpendulo, noma ngabe ukhulume inkulumo ende kangakanani, uma iyinhle leyo nkulumo ngiyaye ngithi leyo nkulumo ngithi ke wena wesilo, ngoba kuyindlela yokukhombisa ukuthi thina sonke singabenkosi, umuntu ngowenkosi. Kodwa ke yize ke abantu mamhla inkosi babizile bengabesilo, kodwa lapha ukuhlupheka kwabo kwansuku zonke, ngisho isilo ngabe siyathanda, njengoba sazi ukuthi isilo siyathanda ukuthi abantu baso bethuthuke, kodwa njengoba singenalo, singenawo amandla, naso amandla ephethwe uhulumeni, ingakho ke abantu bekwazi benelungelo futhi lokuyisukumela beveze ukunganami kwabo ngezinto ezithile, ngaphandle kokuthi bone, ngaphandle kokuthi bethuke inhlamba. Kunabantu lapho abafowethu zonke izinsuku abathukana nengonyama, ibona abantu okufuna kudilwe nabo lapho. Akungadilwa nabantu abenza into eqondile. Nohulumeni, ngisho uRamaphosa, umengameli uRamaphosa kungafanele ukuthi abukisiswe mangathiwa nje sefuna ukuhlasela abantu abenza into ekahle, abangalwi namuntu. Lezi insizwa ke njengoba abantu bengibalula kangaka kule nkulumo kaNdunankulu bedideka, kufanele bafowethu siqonde ukuthi laba abantu abahamba lapha emgwaqweni, laba abantu abasuke behlanganiswe lapha emgwaqweni, basuke benganikwanga imoto, basuke bengakhokhelwanga mali, basuke beveza umbono wabo nothando lwabo ngesizwe. Hayi ukuthi basuke mhlambe bedlula abantu, badlula izinto ezinamabudget. Imikhosi lena ekhona yamakhosi inamabudget, kodwa laba abantu basukuma bengana budget, bengenalutho, besukume belwele izwe labo. So ke singahlanganisi izinto ezimbili ezingahlangani. Laba abantu enibabona la emgwaqweni sihamba nabo silwa lempi esiyilwayo yokuthi izwe alilunge, akubona ibutho bakwethu. Asisifundeni isiZulu. Abanye phela nakuyo lento yaseNdlunkulu, nakuyo lento yobunsizwa namabutho ne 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 nezinto zaseNdlunkulu nje zonke jikelele, abanye bayafika kuzo abazazi kahle, uyabona. So ke ibutho, ibutho yinsizwa zamakhosi ngokwehlukana eyisuke seyibuthene ndawonye lapho ingonyama ekhona khona. Ibutho yinsizwa zesizwe senkosi esuke seyiqoqwe izinduna zenkosi ngokwehlukana, bayilethe enkosini, bese mase ididiyelwe seyihlangene ke lezo insizwa zibizwa ngebutho. Uma ngabe kamabutho amakhosi onke, njengoba ingonyama isuke ibiza amakhosi eyohlangana emashobeni, lezo zizwe zamakhosi ngokwehlukana uma seyihlanganisiwe zibizwa ngokuthi yibutho. Ziqhamuka zingamabutho amakhosi bese ziyahlangana ididiyelwe bese ke ziba yibutho lengonyama. So ke uma ngabe ke insizwa zingabizwanga inkosi, sizinsizwa nje zonke izinsuku la. Sinokuhlupheka okusibhekile zonke izinsuku la. Sineyinkinga ezisibhekile thina, asinamali thina, asinamabhajethi thina, asinalutho thina. Siyayihluphekela zonke izinsuku. Ngabantu bokufika esikhala ngazo la emphakathini zihlupha thina nezingane zethu. Ezethu izingane ayifundi nabelungu, ezethu izingane ayihambi ngeyimoto eziprivate uma ziye emsebenzini, ezethu izingane azinabo baba abanama allowances amaningi emsebenzini abayisebenzayo. Zisetshenzwa yithi lezo ingane, zihamba ngeenyawo ziye ezikoleni. Sisukumela lezo zimo. Lezi ingane nje ezidla ama snacks la yingane zezinsizwa, akuzona izingane zebutho. Lezi ingane ezifayo ezibulawa ama snacks amakwerekwere yingane zebutho, sorry, ingane zezinsizwa, akuzona izingane zebutho, ingane zezinsizwa, ingane zamadoda, uyabona. Kuyothi ke mangabe sesibiziwe ke sahlanganiswa inkosi bese siba yibutho. Alikho ke ibutho nsuku zonke, ibutho liba khona mhla inkosi bize. Ngeke uhlangane nje nomuntu la emgwaqweni, uhlangane nabantu behambela bewu10 beyiyela emshadweni kanayo insizwa yakithi esiya kuyo sonke ngoJune, nayo insizwa yakwaTetha lapha eMelmont, uhlangane nalezo insizwa lezo ebese uthi lezo insizwa seziyibutho. Cha, insizwa maziyo odwendweni lwensizwa, izinsizwa lezo izinsizwa njengoba siyihlanganise kanjena amadoda nobaba nabafana bethu, izingane zethu, nawo wonke umuntu, sisukumela izwe. Yinsizwa lezi, akulona ibutho. Ningaphambanisi ke inkulumo enhle kaShenge akhuluma khona ngebutho, ekhuluma khona ngele amabu ibutho alihlali, alikho, akukho lapho elihlala khona ibutho. Ibutho liba ibutho mase kuhlangene siyinsizwa zilethwe enkosini. So ke ngicela mina ningangi ningangithegi ezinkulumeni zabaholi abasuke beyikhulumela ezinye izinto ezingahlangani nalokho engikwenzayo. Mina nginolwazi, bancane kabi abantu, bancane kakhulu abantu abanolwazi lwezinto zobukhosi nendlela izinto zobukhosi okumele imiswe ngayo kunolwazi enginalo. Bancane khona ngisho amakhosi anga angenalo ulwazi enginalo mina ngezinto eziphathelene.